Awu kunjalo inhlokomo badudumo uyaluzwa yini luza ngamandla emsakazweni Khosi FM ingosi Afrika nenkolo njoba saqhubeka sachaza Afrika ngegaba kumbe ngegaba zakhe sibheka izizwe ezahlukahlukene theme siphetha ngesonto edlule dokotela sathi zonke izizwe zonke izizwe amapondo amabhaca abesuthu amashangane amaZulu zonke izizwe hayi izizwe zeAfrika lezi sikhuluma ngazo dokotela sithi ubani kanti uAfrika Afrika negaba zakhe hayi macingwane ngiyagijima namhlanje ngitheke ngikhulume ngamashangane yebo abathi amashangane aphuma kusoshangane kazi kode kalanga kaNdwandwe wayenguyise kaZwide inkosi yakwaNdwandwe emva kokunqotshwa kwesizwe sakwaNdwandwe ingonyama uShaka uSoshangane wayengomunye wabaholi bamaNdwandwe akhe ngasetshaneni wabaleka njalo abalandeli bakhe waze wafika eMozambique lapha akhothamela khona ngo1858 ukhothama nje wayesakhe ubukhosi nombuso wesizwe samashangane wafika eMozambique wakha umuzi awubizwa ngokhokho wakhe uGasa omnyama ogasela abafazi namadoda akwanqumalo uSoshangane wayengumfuyi wezinkomo wafika kwaGasa wabusa amathonga namandawo ngaphansi kwesakho sobukhosi esasisuka phansi siyaphezulu hierarchical structure kwakuye ukuthi ngokuthi ubekiwe osondele ngakanani nomndeni wakwaNdwandwe noma wakwanqumalo kwathi ekhothameni kwakhe kwasala kuqubuka umbango ubukhosi phakathi kwamadodana akhe uMzila kanye noma wewe athathelana isikhali kwagcina ukuthi uMzila abuthathe ubukhosi uMzila walandelwa indodana yakhe uNgungunyane ehlelweni sobukhosi ngemva kokufa kukaSoshangane izinga nesiqu sobukhosi bakwaGasa kwehla kakhulu kwase kuthi ukuvukela kwezindawo ezaziphethwe ngabelungu abangabahwebi commercial white estates wawuqeda nya umbuso wakwaGasa ngo1890 kwaphetha ngokuthi amaPutukezi agcine ephethe lapho abuqeda ubukhosi athi kwakuyinto nje eqhatha abantu uqonelwa njalo abeseqeda amasiko abantu abafaka ulimi lwayo abathi bagcina sebethathe nezibongo zawo ilapho kwaqhamuka khona abaholi bezombusazwe abanjengoSamora Machel uEdward Mondlane nabanye abasungula iFrelimo bazabalazela ukukhululwa komuntu omnyama ecundezelweni ngamaPutukezi ngoba nolimi namanje olukhona lapho kakhulu isona isiPutukezi baningi abantu abasuka lapha amacengwane esithi nathi abangone besuka kwaZulu ngabala nje uXaba Kambekane wakwavundla ababebizwa ngokuthi abakwamsane nabalandeli bakhe wabaleka kwaZulu ngesikhathi zelembe kwathi kwaZulu bexoshwa ukuthi babe nomkhutshana owawungaziwa kwaZulu ukuthi bengalwi ngemikhonto bavele nje bashise izitha zabo endlini uShaka akawuthandanga lomkhuba wabe seyabahlasela babaleka ke kwaZulu abantu ababehamba naye uXaba unxaba kwagcina sekuthiwa abakwa Zwangendaba sikhumbula inkosi edomile okuthiwa uZwangendaba encitha zechipho zakithi ike yabhala ngoZwangendaba ubaba uBhengu obhale incwadi ethi ninabakhulu baseKhemethe ufika lapha samangoni kuyabonakala ukuthi abelungu behluleka ukubiza ngamangoni ufike lapho wanqoba amathumbuka wabesehlanganisa nabantu bakhe kwaba yisizwe esisodwa samangoni indodana yakhe kwakungumphezeni umzikazi wathatha uNyamazane indodakazi yenkosi yalesi sizwe lokho kwadala ubuhlobo obukhulu phakathi kwaMandebele namangoni izwe laseMozambique namhlanje lisaye naleyo ngxubevange